ngokubona abangithi uMancele nje ugijima nje ufutheka lapha usogida le ngoma yakhe eyifebe uyoshaya ingoma lapha eGagasini engani umelanse lo osegqiba manje ukuthi umgodi ngo2022 nawe bake bamqasha eGagasini ansekuphethe umelanse eGagasini usesikhulu sakhona sizwile phela uthola isikhundla umelanse ngoba ubona uMancele ke manje seqashiwe seyinto enkulu ke manje imiliyoni eselivusa manje soshaphi sekuyoma kwaphi seliyothengwa eGagasini umelanse lo owaxabana nomgodi uyena usegodla uMancele ngofuna ukushabani ngofuna ukushaya umgodi sekuthiwa sekukhishwa nje 20 sekunoba uMancele thusi operform emabhishi imicimbini yeGagasi yingoba ligubha amagagasi nje ligubha ukuthi lizomboza umgodi ngoba umhlokolozi wayo yonke into kuumelanse belethe lexabene nomgodi uyena phela lo sephethe uMancele uyena futhi obuyisa uMancele lapha eGagasini amfumbathisa sekuyothenga imili emavuwasi ke manje ke sekuphutha inkunzi enkulu exofa ingane umelanse 2022 manje umani waqasha umgodi lapha eGagasini sekegqitshwa manje ngalento wena ukuthi umelanse ebonje ingane yiyo ke le donsa uMancele eGagasini athi was darling zakhala phethe umthombo mina ngiqhamba manga ngifuniseli Paula Melanse futhi eMancele eGagasini ungawe bonje ingane yakhala manje. A few moments later. Akumntwana leli Gagasi lutho kusinde emabhinqa leyo ngantshela ke Gagasi sangana umsakazi lo akumntwana le nto leya futhi Gagasi anayo imali akukho Mancele unikwe le mali alinamali Gagasi ngisiyazi ibhansi eGagasi akho mali phakathi eGagasi ifeka nje ngamanga yonke engichoma ngayo manje ngani umgodi usedlulile kulento ingoma yena intihlanisa unyaka umgodi unyaka ushakwaza ngoba kabili ngisachomela bani kanti alapha nomuntu ethiwa khona ngani umgodi unyaka odlule leyo nto uyiwinile usewine kwaze ngoba kaningi lawo masathi mina sichomela ngawo kanti yini nisichomela nezinto umgodi asiyebuye kuzo uMancele ufanele ukukhula ulona nomkhomela umuntu osekhulile ayisekho into engingaqhosha ngayo nina manje engicabanga ukuthi umgodi sengahlabeka kuyo noma mbozeke ngoba kukho konke lokho asekwenzile umgodi nina nizimfamele kodwa kade wadlula nichomela abaniki hey hayi kunzima ukuhupha inqina iqhina kunzima ukulihupha awona ngulibamba alibambeka lula khatha izinja yathi noma kuthiwa iqhina awayibamba ayibambeki leyanto uthuthi purukuthe senje babe gcine sikhathele phuma kuzo umgodi lezinto akusake ngiyamchomela ngakho shana umnyaka neniqashe emabhishi abakhona asena ndaba thina lezinto lesidlule khona yiko umgodi weqala owubhulele umthandini amasolo akakwasiki uMancele ukuzochoma ngokuthi ushawe wathi ngichithe ixesha lapha ngawo abazi kahle uMancele ukuthi umgodi waqashwa lapha akusile imali ayishoko abanemali Gagasi